Yes, sir. Yes, sir. Streetwise. Is a click. My check 1 2 sicela ukhuluza kufike thina i-part time thina laba esikhunguzayo. We never talk much mawukuthi unenkani simvala umlomo ngepama, sinawo phaphile njengawo ekubona bonke angakamboni ubengasiniki inkinga, sibahlaba ngepama plus asibezwa labo bhikinini omrepha base 03 vele iphukuphuku ngibabuka emehlweni uze igazi lithi dukuduku. My check 1 2 sicela ukhuluza kufike thina i-part time thina laba esikhunguzayo. We never Ya baba, yabo le Polo aliyashisa baba, liyashisa-ke nje leli, liyashisa. Cha, yabo le inkosi yamaPolo mfana, inkosi yami. Hayi mfana, waqopha wonke, waqopha wonke amaPolo engikwaziyo. Athi ngiyakwazi wena. Hayi bo, ngazelaphi? Awazi wafunda eShaka. Ya, ngangifunda khona. Oh. Konje wawuba igama lakho waphela angisalikhumbuli igama lakho kodwa khona ukwazi ngiyakwazi. Mina nganguPonono inkabi. Ukhumbuli? Oh, Ponono inkabi. Ya. Ngiyasho ukuthi ya ngiyakwazi. Ya. Baby, hlala lapho ulinde kuphela uzalo uma wakho aze asuke e-dining yabo. Hle noPonono la inkabi sayixoxela. Ya. Oh, kahlahlula intombi yakho wena lana. Ya, sho ngilinde intombi mfethu. Ima baby, uzuhleli nobani? Oh baby, ngithi ngihleli la nenkabi yabo. Sawukhumbula inkabi, sasifunda naye eShaka before ngihambe ngiyofunda le emakhaya. Manje sayixoxela nje izinto zakho. So asithi uzothi ujahe usheshe uzophumela ngewindi, relax in holiday. Manje ayifiki le ntombi yakho? Cha, iyeza, ngithi ngixoxa nayo la. Oh. Inkabi. Ah, usangikhumbuli mina inkabi. Inkabi ayizo. Idla nazo ziyihlabi. Konje waphinde uzibize ngoPonono ngiyasigulela. Yebo, nguPonono ngiyasigulela. Yabo wena, wazi mina impela, nguPonono ngiyasigulela, ngifuna umuntu ozongigulisa. Ponono. Yebo, wazi mina impela inkabi nation. Yebo. Ure amnayo intombi yami ithi wena so wafa uyisipoki nje awusaphili. Hayibo, uyahlala intombi yakho. Uyangibona nje ukuthi ngiyaphila, ngikaze ngafa mina ngumqemane. Uyangibona nawe. Kodwa yazi ngenzeka ukuthi uqiniso phela okokuqala wena ngikubonanga mina ukuthi uqhamukephi. Ngizwe ngawe nje soncoma iPolo. Hayi niyahlanya nina nentombi yenu. Hayi niyayigulela. Awu sibali sami madoda. Hamba kanjani? Sure friend. Ake ncenge, hayi usini noma wedwa ebusuku kanje? Uthi ngime ngedwa. Abathi umwedwa noma sithini lindeke asezandleni. Ngisho anginasibongo sibani ngizokubona. Ngizokubona manje. Wena usibala wami uthi ngime ngedwa kodwa ukhona. Kusho ukuthi vele uyisipoki wena. Cha, usibarokho mbonanga nudawe insangu loyana. Ubhemile. Wenzani? Yabo, mina kade ngasho ngiyisipoki. Ngabe umuntu ubula inhlamvu ayingeni iyadlula ishaye kwento engemuva. Ayingeni, angizwa lutho. Hayi baba Mabhece, ngone lo qhumisa isibhamu. Uyazi Uyazi nje la ekhaya bazothi angingasaphuma ngoba kusaphephile emnyango. Hayi baby, imina lo. Angithi kade ubona ukuthi uyisipoki. Manje ngimdubula ngifuna ukubona ukuthi uyisipoki ngempela. Guess what baby? Uqinisile, akadubuleki ngempela. Yabona nje inhlava ngizazi iphelele. Sibali. Sibali. Hayibo, Sibali, Sibali. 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 Sibali! Sibali. Sibali! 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 You walked a lot of miles. You cried a lot of tears. You spoke so many lies. Life will never be the same. You walked a lot of miles. You cried a lot of tears.